Ungizokuveza ngokusobala ukuthi noma bengavotela noma iliphi iqembu kodwa hhayi bethathe izwe belinikeze amaphara abantu uma-ke bevota noma-ke uma be-attenda ama-convoy. Sawubona kuphi nakuphi la kufinya khona lo mbuso njengamanje ukubingelela yini mathinto acebisa into mzimqomela amehla abanye baqhumela imali siboza. Ngane wethu ngabe usuku lwakho lokuqala lwengcetho kulungile upress subscribe button share uphinde comment okhuluna konke uma usubscribe ayikho imali kuhamba senzela ukuthi ube wena wokuqala uthole notification mase kufaka ividiyo mbambile. Ngenza wethu ungizwe uphumela obala ukuthi kungani ethi abantu abangamsupport uMalema noma ngathiwa wenza imanifesto emabhida bengayi kuyena, waveza izathu zambili zantathu wase-ke ethi abantu abangathathi izwe belinikeze amaphara. Ngaphandle kokusho isikhathi sakho asikufakele nalizwi langizwe. Against the freedom fighters who seem to love him and who can die for him. But again, I have my own people who will die for me. And then I have my own people who are very truthful to themselves, who love our province, who love our country, to be elevated and have a better economy, not to fight. What here kubulawa amabhunu uyicala lokho eSouth Africa, that is racism. Mangabe a constitutional national anthem. Makulwa iculo lesizwe umuntu oyilunga le-EFF bathi bona akahlale phansi baculwa idistem ukuphazamisa ukuculwa iculo lesizwe kwamanye amazwe uyabulawa ngisho ubulawa kuyicala lokho ngoba ziningi indlela zokufayitha ukuthi cha lokho kubhalwa iculo lesizwe lapha kanje akulungile. uJulius Malema waphinda futhi kuwina amabhokobhoko wafika nini eParliament wafika nini eNingizimu Afrika uJulius Malema uhlulwa yini ukuthi araise opinion yakhe against ama-Springbok. Hayi ingane zabantu zizabalaza ziwinile zakhela iflag laseNingizimu Afrika zaliphakamisela phezulu. Yena ubona i-opportunity yokugxeka instead of something that bring us together as a nation. Lokhu uyicala elikhulu kakhulu lekho akwenzayo uJulius Malema. If you have a political agenda against amabhokobhoko or the symbol of ama-Springbok, then you must bring that agenda on the table in the National Assembly, not ukuthi ingane zinuka umjuluko olokunjana osiyakolisi laphana bethi ithukuthuku zenja bebuya phesheya kade belwela izwe emveni kwalokho yena akhuluma nonsense instead of appreciating and motivating the young people of this country ukuthi here the history has been made. Kuronga kakhulu lokho kwadlulela ke lapho ke uthemi nama ngikhuluma lapha na ke wathumela uJulius Malema wathumela iKwaZulu Natal leadership ukuthi izodisturb i-address yami iphinde ingiphuce ifoni. So also those things proven beyond reasonable doubt ukuthi iqembu eloholwa lomfana wakwaMalema iqembu lamaphara iqembu le-violence engafanele, especially abantu balapha kwaZulu Natal bemnikeze nencane nje ithuba noma nencane ivoti. Ningavotela noma ngabe ubani kulelizwe laseNingizimu Afrika nalapha kwaZulu Natal as long as ningathathanga izwe nanikeza amaphara ngoba laba bantu sebeyiprovile ukuthi bangamaphara. Ngibophileke iqembu le-EFF kanye nomholi walo we-head of communication lo umfana wakwaBlose ngoba mina njengopresident wamabhinca ziningi indlela esingelwa ngazo kodwa kubalekile ukuthi si-encourage abantu ukuthi uma ubhekene ne-challenge enjengale ngangibhekene nayo ikhona ingalo yomthetho mayisebenze izosebenza-ke futhi izobonakala. Ngakho-ke ngithathe isinqumo-ke sokuthi-ke nganza kwethu nathi singamabhinca njengoba sekubuye nama-student ema-universities ahlukahlukene sivule unyaka wayiqondanela-ke nkosi yami into nje kade sasiyiplana kusukela kuvala unyaka wamabhinca ngonyaka odlule kwayesekuyiqondanela-ke nje-ke kwaqondana nje ngqo ukuthi umhla ka-10 uyilanga lapho sengamabhinca sizobe sihlangene khona eGugudlamini Park sivula unyaka wamabhinca. Wonke ama-universities ahlangene la KwaZulu Natal nasema-campuses ahlukahlukene ama-first years, second years nabo bonke abakhona njengamanje sebeqinisekisile more than 30,000 people and students that have confirmed that they are going to attend uvulwa konyaka wamabhinca workshop. Ngiye ngabagqugqubezela-ke mina njengopresident wamabhinca ngathi mina any mode of transport you come across, any mode of transport being provided by so ever, use the transport. When it's a train,
use the train. When it is the bus, use the bus. When it's the taxi, use the taxi. And come and be with us and enjoy us lapha workshop. Esivula unyaka kwamabhinca. Ngakho ke encourage even ngisho ke ama fighters EFF that are the part of Amabhinca universities ahlukahlukene. Those active members, I will never discriminate members of EFF ayingxenye Amabhinca ngoba la we are non-political here. But those political groupings in different universities and in different platforms, they are also welcome to the event yokuvula unyaka wamabhinca, because bangamabhinca before they choose any political groupings. So therefore ngithi ke mina bonke abantu bakwaZulu Natali nabantu abaqhamuka koGoli nakondaweni ehlukahlukene sebeqinisekisile ukuthi cha hayi ngani zakwethu abanye besithi bazabe transport bathi khululeka mongameli ikhona yamahala. Ikhona yamahala angiyazi ukuthi yamahala yaba le transport yamahala ngathi ngithi azame kwenye indawo wathi khululeka mongameli sesiphakathi ebhasini siyeza. Ngakho ke uJulius Malema kusasa uzobe addressa izitulo ezimhlophe qwa workshop lapha eMoses Mabhida. So into engiyiqinisekisa mina ukuthi kuzobe ku-empty lapha eMoses Mabhida ukuthi uqwa ngamafu yabona. Emvelo kalokho workshop kuzobe kuthe nyikithi umongameli wamabhinca ekhuluma lo ungizwe umlando kaMchunu. Ngithi vukani ema-Afrika sekuyisikhathi lapho ke isinto esiyoyenza thina lapha eMabhida lapha workshop ukuthi siqinisekise ukuthi workshop sikhuluma udaba lokuthi ngo-April mase sihlangana sengamabhinca sivumelana nokuthi ubani esizomboleka amavoti ethu njengesizwe samabhinca futhi esethembiseni uqinisekisa kanjani lokho ukuthi uzokwenza enhlanganweni yethu njengamabhinca, ngoba isikhathi sokudlala nesikhathi sokuncetheza nesikhathi sokukhuluma sokulalela amanga njengoba isilo samabandla onke esike sabalula ukuthi abekho abantu abanamanga njengosopolitiki. Lokho kubalekile ukuthi sihloniphe ke elimlobelo ngathethi imanga ongangezwe lakhe ukuba uselokuthile wathi phela bayaphosisa. Ngakho ke uma besaphethe izwe kuyobaleka ukuthi bayiqinisekise izinto abayishoyo ngokubhalwe phansi nangokwevumelwane ukuze thina sivumelane njengamabhinca sisonkana ukuthi siboleka laba siboleke la noma siboleka laba ukuthi basiphathele izwe laseNingizimu Afrika. Ziyawushaya kusasa inkomo seyihlatshiwe ngikhuluma nje kuzamabhasi amaningi ahlukahlukene intombi engaphezulu ka-2000 eqhamuka khona lapha eThekwini namaphethelo namabutho aqhamuke endaweni ezahlukahlukene azobe phelele workshop kusasa eGugudlabeni. Nama-artisti wonke azobe ekhona futhi. Alright, ngiyabingelela megama ngosiphiwe Mfuka Ntombela bengicela ke nje ukuthi uma uqala wenze ukulungela ucofoza subscribe button ukuze kuzothola okuningi okwenzakalayo. Njengoba ke sazi ukuthi ke osukwini lakusasa kunemabhinca ke carnival lapho khona amabhinca ke avula khona unyaka. Zwileke izinkulumo ngapha nangapha abantu besho ukuthi ke bayobebona ukuthi kuyokwenzeke yini, abanye bayasho ukuthi hayi cha bazobephelele ngoba nabanye abaculi sebeconfirmile. Njengamanje sine president obhinca nation lapha ungizomlando Mfoka Mchunu. Baba Macingwana sikubingelele baba. Awusabingelela futhi. Yeah. Khawula kithi indaba ikusasa baba. Ngaba abantu uthini kubona uthi konke kumungomumo. Kumungomumo konke sekuhlelekile ngani zakwethu phelelani nonke amabhinca foundation asefikile kuyiwona ngempela ke akhuthaze sonke isizwe sawuphunga namageba senkashana meze yaphuza umlaza ngameva ukuba ke sizovula unyaka bonke abantu abangama first years nama second years nama third years ema universities ahlukahlukene ema campuses ahlukahlukene lapha kwaZulu Natal abathathe noma ngabe yiphi uhlobo le transport ephambi kwabo bese beqiniseka sokuthi bajoyina iCarnival yamabhinca kusasa sivilile ndawonye. Ukukhumbula ukuthi ayikho neyodwa university engenawo amabhinca. Amabhinca ke ami njengomongameli wawo noma ngabe uyiliphi iqembu lezepolitiki uvumelekile including wona ama fighters ngoba angikwazi ukubahlulelela abantu kodwa engingakusho ukuthi cha bakwethu hozani la enibizwe khona shisa mpepho seyini umongameli wenu lapha eGugudlabeni Park sihlangana
sihlangane sonke sijabule sibone wonke inhlobo yama-artist amabhinca evula unyaka.